Mbukeli we-Rain Nqubeko TV asibikelele siphinde sibonge ukuthi namhlanje sahlezi nathi kulo mbukiso. Namhlanje-ke siyayivala, sizoyivala-ke ngoBaba Mabanga. uBaba Mabanga-ke sifisa nje ukukhuluma ngaye njengoba kade silokhu siqalile sikhuluma, sihamba kohlabisa, sihamba zonke iy'ndawo lezi obukade uy'bona sikhulunywa ngayo insizwa yakwaMabanga ibeyibekwa ko-Facebook noma ey'nkundleni zokuxhumana umphakathi ubungayibeki kahle. Kodwa namhlanje siyake silande ngobamba kwesizweni ukuthi yonke lento ebeyikhulunywa bewumndeni baphathe kanjani. Baba sikubingelele sikwamukele. Ngibonga mfowandlela ukuthola ithuba. Ngiyaphila nami mfowethu. Baba ngifisa ukubheka ukuthi njengomndeni wakwaMabanga yonke lento ebeyikhulunywa ngondodana imphathe kanjani. Nqubeko lento esizwayo ngengane yethu uyabona nje lapha ekhaya nasibathathu yimi umama umfana kuvele nje ukhala isililo ngale ndlela ukuthi hawu ingane yomfowethu kanti bakithi iyenzeni le Australia thina mndeni wakwaMabanga ngokumazi wethu uke waboshwa ke ngiyavuma kodwa awayengavulele muntu kwaba ukuboshwa nje okufana ukuvela abantu bonke. Wabuya umama wakhe wagula kakhulu, umama wakhe esejele. Ngiyabona ukuthi kwakuyikho ukuphatheka kabi ngale ndlela. Mayibuya lapho lo mfana uSicelo ngabuya ngakhuluma naye ngathi mntakabhuti ngiyacela ngane yami. Manje ngithi ngiyacela ukuthi impela zami ukuthi manje ube seduze kamama ngoba ugule kakhulu. Bengiyibuza ukuthi mangenzeka ehamba ungekho kuyokwenzeka. Wabuya umfana iphethe umthetho wakhe nje lo mfana umuntu nje umuntu wabantu yindoda nje nomoya omuhle oright ngeke umuzwe ethi nxa umuntu. Siye sijabheke yikho kwenza sigcine sekukhalwelilo masizwa izinto ezibuhlungu ngaye ukuthi wenze nje sibone-ke thina ukuthi bafuna ukubulala yona lengane. Lengane yoqhubeko iphethe imizi emibili noma iphethe ngoba baba bami bebathathu nje. Awukho umzofeyilayo la kuthiwa mhlambe khona makukhona into ela kwababa omncane lengane ifaka isandla. Lapha kithi lapha ekhaya nakhona iyasifaka isandla mangixakekile nami ngoba ngisasebenza nale ekhaya umkhulu wayo-ke uganwe ogogo ababili. Njengoba engasekho nje nobaba wayengasekho yiye misele misi. Ngikhala yilokho Nqubeko kuyaye kusikhalise kakhulu ukuthi awu lento lolu zungu olubi kangaka abalwenza kule ngane ngempela bafuna ukwenzani ngoba bafuna ukubhubhisa lo mzophelo uyobhekele yangisi. Mhlawumbe Mabanga okunye ngifisa ukubheka mhlawumbe ubeyiphethe kanjani ekhaya nje kusukela ekukhuleni kwakhe nje bese engaka nje umuntu onjani ekhaya. Hayi umfana okuthi kabi onokuthula onenhlonipho usicela kasho ukuthi mawusuthe nje sicelo mfana wami ngicela lokhu-ke ukuthi akakuphenduli. Makungekho-ke uyasho ethi eyi baba buza nginakho lokhu angazi kodwa ngizobona. Yindoda nje ehlala inomoya owodwa iyahleka iyahlonipha wonke umuntu. Zikhona iy'nsizwa siyizele Nqubeko kodwa hhayi 100% ingane mfuthu. Angisho ngoba ngithenga amehlo kodwa nje 100% ekuyiphatheni ngeke uyizinxaphele umuntu kuphela nje ukhonze ukusebenza. Hhayi ukusebenza-ke Nqubeko uyasebenza ngoba nami nje ngize ngamelekelela ngathi mina ukubuya kwami nami sengibuya emsebenzini ngathi mfana wami ngoba ngiyabona ukuthi uyazama esezama lento yama-meter tags wazama-ke ngotwana wevuka ngaleyo moto imhlupho ngakhipha eyami imoto i-Mazda i-323. Abanye bayayazi leyo moto lapho kwaShabisa ebimhlophe. Ngayikhipha ngathi mfana wami ngoba uzama impilo nansi imoto sebenzisa le moto ukuze ukwazi ukuthi ubhalanse ngoba lento oyifunayo ngiyakubona ukuthi uzama ukuphila. Yazama ingane umfowethu yasebenza Nqubeko kangangokuthi yazi yaba ne-avance ibhenki lakwazi ukumvumela ukuthi athole i-avance emhlophe.
wazabala wayibuka uthe mayesethole esibili advance waseyibuyisa ke babayi nayi imoto yakho sengibongile ngayibuyisa lo muntu. Okunye-ke mabanga engifisa ukuthi uma sesivala sesiphetha, ngifisa amazwi owabhekise kumuntu obuka lo mbukiso ukuthi ungathini kumphakathi wonke obuwazi lensizwa isayidi lili ebengilona ebeligijima kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Amazwi owabhekise emphakathini ukukhuza abantu ababebhethekisa izinto ezingakhi, ungathini bamabanga? Ngiyabonga. Kulabo abantu ababhebhethisa into bengenasiqiniseko sayo, ngiyabakhuza ngoba lento abayenzayo khuluma into ongenaqiniso nakho kuyingozi kakhulu ngoba ungaqhatha umshado gcine kuba khona abantu abalahlekelwa izimpilo njengayo ingane yethu lena njengoba nathi sibheke yona sethembele kuyona. Lokho kuyinto embi kakhulu engathi umuntu engaqinisekisa ngento maye ezwe into komuntu ngoba konke lokhu kuyinyunda nje lengane yomfowethu. Thina sazi inesitolo kwazi lapho eKheteni nale kwaGwebu nasemachibini nakwaShabisi zama ifaka nempuphu kanjalo izabalaza lengane izabalazela impilo. Manje konke lokho ngiyabona Nqubeka ukuthi ikhona abantu abangakuthandi lokho okwenza lengane bese becabanga besho zonke izinto ezindingayo ukuthi inkabi ngoba nalokho kuboshwa Nqubeka wayengabulele muntu kwakuboshwa nje njengabantu bonke. Mhlawumbe sesivalwa mabanga ungaqinisekisa ukuthi angaze ngufunze lamazwi washoya isukela kuwe. Nqubeka ngizela lapha mfowethu lamazwi engiwashoyo asuka kimi ngokwazi ingane yethu ukuthi iyikho konke. Uyabona nje manje iyikho konke namanje sibheke ekuthenini umsebenzi kagogo wayo omncane kwaShabisa nami ngethembeleyo kuyo kuphela. Ngethembele kuyo umuntu nje usiza abantu usicelo uyakwazi ukusiza mawuxakekile noma usicelo uyakwazi ngolimi lwakho ukuhamba eziveze ukuthi ngicela into mayifuna uyicela njengayo imisebenzi nje yaserenki uyabona uyakwazi ukuhamba eyokhuleka eminyangweni. Angicabangi-ke Nqubeka ukuthi umuntu okwazi ukuthi kufanele imali ayithole ngoba eyisebenzele ehambe yocela kwaba nesinkwa ukuthi kungathiwa lo muntu ubulala abantu. Hayi ayikho ekubulaleni lengane Nqubeka. Ngiyalandula impela ingane yomfowethu izalwa umfowethu. Ayikho nje lento kuyibheca nje ngobende ngoba bemngcolisa. Bamabanga sibonga kakhulu ukuthi uthathe isikhathi sakho usukele ekhaya ekuseni ibandla kangaka uze lapha ngoba sifisa ukuthi ngempela sithole nesayidi lomndeni. Siyabonga kakhulu bamabanga. Ngiyabonga mfowethu. Mbukeli bekuyena-ke ubaba uMabanga esihambe sayomlanda le ekhaya sathi naye akakeze ezokhuluma mhlambe-ke ngokwesayidi lomndeni. Besitshela kabanzi-ke ukuthi le nsizwa sicelo uyazi kanjani, ikhule iy'nsizwa enjani, izweleke ey'bhekela ukuthi iwusizo olungakanani ekhaya nasemphakathini-ke bonke jikelele. Siyahamba-ke siyolanda yona le nsizwa sicelo, sifisa kubuza ukuthi emva kokuba sesihambe kangaka abantu bekhuluma bonke abantu bendawo ngokwehlukahlukana kwazo iy'ndawo, izizwa kanjani yona emva kokuba abantu bekhulume ngalolu hlobo. Asihambe silande. Isikhona-ke insizwa kaMabanga ebengithi asiyilande engifisa nje naye idlulisa amazwi okubonga njengoba sesivala namhlanje. Mfowethu Mabanga sihambe kakhulu silandele udaba lwakho namhlanje sesifike emaphethelweni. Ngifisa nje amazwi akho okubonga umphakathi wonke esithe sakhuluma nawe ngoba siyazi ukuthi nje abantu ungekho sihamba amarenke sihamba umakhelwane sihamba ini sawulanda umndeni wakho. Amazwi okubonga ungathini ukuyibongela emphakathini? No, futhi ngicela ukubonga nje mphathi noMahlabisa komakhelwane erenki nomndeni wami okwazi ukungisapota bona bonke. Ngiyabonga kakhulu and ngiphinde futhi ngibonge umphakathi omningi nje waHlabisa. Ngiyazi ukuthi abaningi abakhona ngokukhuluma futhi afikelelanga kubona kodwa i-support engihlale ngiyithola kubona manje namanje mangihamba edolobheni njengoba lokhu zaqala nje lezi zinkinga ngingakaze ngize ngibaleke noma ngicashe ngihamba nje edolobheni ngiqhuba
ngoba ney'nto zami mina njengoba ngiyafika ukuthi mangibaleka akukho la ngizosebenza khona iy'nto zami zonke la. Ngicela nje ukuba kakhulu i-support kubona, ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi une-company ye-security esebenzayo. Ngifuna ukuthi uyidayise mfowethu njengoba siyazi umsebenzi owenzayo njengamanje wenza into eqondile, une-company ye-security. Ungathini kubantu ukucela nje unqenqema ukuthi bakwazi ukusupport umsebenzi wakho nakuma Metatex bahlabisa? Lapho kodwa ngingasho ukuthi yena ngicela bonke nje abantu abangakwazi ukungiqasha i-company security khona abanemicimbi abafuna ukugadwa kanjalo futhi ukuze ngidlulele nasemsebenzini omunye wey'nkontraki engiwenzayo njengoba bekhona nje abafuthi abade befana bokuhlutha isikhalo sabo kade ukhona izolo laba ade besenze inkontraki intamba ngeloli bebhizi ney'nto zenkontraki. So lapha ey'nkontrakini ngikhona kade ngenza izindlu zemixhaso nje ngoba lapha ngine-NHBRC grade 4. Yebo, so cela nje-ke ukuthi abantu abafowethu abasey'nkampanini ey'nkulu bengiqashe. Okwami mina ngazi ngoba ngila angizange khona ukuthi mhlambe ngizodajubelwa, mhlambe ngifuna ukudajubelwa, mhlambe ngifake imali ngoba mina ngisaphila ngiyasebenza. Umsebenzi kuphela engicela ungiqashwe. Noma sifana ey'ndabeni abayizwayo ngami ezimbi ngicela bengiqashe bengabuki mude lokho mhlambe. Yebo, yilokho nje kuphela futhi nanokuthi ngivile engezwa futhi nalaba abanye ade bekhona abade behamba ngezwe ukuthi bade bafike kumama lo engade sesishadile olithathile bezomncenga laba bazana akazefuna ukungitshela ukuthi ngobani, kodwa ngiyabona ukuthi abantu lento ibakhathazile futhi bayayibona ukuthi izinto ey'ngekho. Ngiyabonga futhi lokho ngiyabonga. Mbukeli, isifile insizwa idlulisela amazwi okubonga. Uyezwa imisebenzi eminingi eyenzayo i-hard worker le. Mangabe-ke nawe nifisa mhlambe-ke noma sibala ngohlukahlukana kwabo uma bethiwa bafuna ama-security banemicimbi ama-events organizers bazobe benemicimbi befisa i-security khona-ke insizwa kwamabanga iy'namba yizo lezi ey'vela lapha esikrini. Ungakwazi ukuthi uyithinde ikwazi ukuzosebenzisana nawe emcimbini. Mhlawumbe une-event imicimbi emikhulu yokuvala unyaka noma mhlambe nawe nomcimbi wakho omkhulu ekhaya ofisa ukuthi kube ne-security khona-ke insizwa kwamabanga ingakwazi ukuprovide le-security. Ithinte kuzo lezi namba ey'velayo. Siyayivala-ke thina la namhlanje. Sibonge nje ukuthi Mbukeli ngolokhu ulandela kusukela siqala ekuqaleni size sizofika emaphethelweni. Siyayivala namhlanje. Behamba nayo insizwa uSiteshi sithi-ke Real Nqubeko TV, siphinde sibonane ngokuzayo.